Mina nginitshela ngento ezobe iyenzeka ngoMgqibelo. Hayi ukuthi ngidinga ukubonisa ukuthi yenzeke noma ingenzeki. Mina anginankinga ngalo mcimbi engifuna ukwenza. Kodwa ke utshwala sicela ukuthi kungabe khona, mntanami, ngoba abuvumelekile nje nhlobo la ekhaya. Hawu ma, vele phela utshwala uzobe bukukhona. Kade sobe senzani imini bonke nobusuku bakhona? I'm a pretty girl. Ingakho ngimthanda uPretty mina. Ngiyamthanda uPretty. Lufika usuku le-baby shower nje, ziyaburuka, ziyaburuka okwangempela. Utshwala futhi bukhona njengoba uPretty ebeshilo ukuthi buzoba khona. Ya wena Pretty. Ngale koDumsani the lawyer and the Sane ba-happy shame. Love it loads ke sana for uSane. UMakalinda hamba ayobona uPretty. Cela nibuke i-outfit efakwe uPretty. Useyekile manje uku-act-a elokhane ezenza umakoti la.